Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngubhutweni omdala ngoba ngifuna ngisho uma kubuhlungu indumbulu ziyesende ulume empipini ngaphambili la ekhingqini ungitshele ngoba uma ufuna ukufunga shilo utho mawindoda emhlabeni othatha ingane zakho ube ibhubezi kuzona iyoba nenkinga serious ingane ibe necrisis enkulu ithi ngamqala ngapho baba uyozwa ukuthi uyohlinzwa ingane athi hawu useyochama ahlale phansi njengentombazana bayithele kanti kuyingane bekuthi gudlu pavement nakho kwafika ukugaxela mase ukugaxela lapho ufuna kubuye kusho ukuthi hayi kunalo la kuhamba khona baba manje amangabe uzoba umne wabo ngoba still inhlonipho usazoyithola umne wabo izokwazi ingane isiqungu isibindi ithi ayibhuti omdala ayingathi kugaxelekile lapha ngoba futhi nabo bayazi into e-wrong nengekho right okufanele bayenze ne-right bayayazi inhlonipho kuyiyona elawo nomhlaba ngendlela inhlonipho ebaluleke ngayo ibaluleke azabaleka ngishejele ejele awangisho ngoba ngiboshiwe uba ushembe ejele mawungahloniphi ngeke usurvive mawungafica indoda uyizwe ukuthi iyagwetshwa 10 years iyagwetshwa 5 years iyagwetshwa 1 year mawungambuza ukuthi uphile kanjani ejele waze waphuma uyokutshenta yodwa uthi inhlonipho ibalekeza malenga ngisho esihogweni usathana ngamxosha umuntu ongahloniphi ngoba fana nasesihogweni ufika uhloniphe engano Herod naye wayeyidemand inhlonipho eloniswe kodwa wayeyidemand inhlonipho ibaluleke ngendlela esimanga kubalulekile ukuthi ngempela lento esiyenzelwa umkhandlo waseshozini enkulu kangaka uhlonipho uzohlonipha ngisho empilo futhi ungabi ivaka lempilo anobuka kimi mina ngaxoshwa nemsakazweni 7 years ago xoshwe emsakazweni akho ngisho yodwa umsakazo odume okudlula mina baze bangiphe igama ukuthi ngiyahlanya bese ngiyabongela ngithi ngiyanibongela ngoba ezangakini inhlanya ziyaganwa zibe nabafazi mina sengakithi inhlanya zife igudla umuhosha nje siphambana nemoto ku freeway wabona ugano uhlanya ugano njengami abafazi abahle njengami ngeshembe oyodwa abo nje kumanje akekho uphesheya uyogilima ngakhona so into ebalulekile ke inhlonipho uma wazisa imkhawulo yesu omkhulu wazisa uNkulunkulu uyonqoba ube indoda phezulu komhlaba ulisaba ihlazo indoda iyalesaba ihlazo hawu indoda nje indoda ngokuncoma into enhle kaphathi kwegceke nabafazi banehlula nje ngoba kancomi umfazi ufika izinto enhle ibe kube isimangaliso indoda iqinisele nje iqiniso lezedlule afuneka indoda eqinisele iqiniso liqhamuka lapha lize liyoshaka lo yemnyango eledlule bese uyazi yadlula lento enhle ngoba anginawo amandla okuncoma hawu ningabadoda kanjani ingane ikhula ngokuncoma ingane ikhula ngokubonga umfazi ukhula ngokubongwa umfazi ukhula ngokunconywa awazi wamhle mngami ngisho kanti ubona ukuthi ayi aweshemba hayi yabo awamhle mngami yazi mawusho njalo nje ancibikani u-ice cream wayikhayisa ngethoshe letithi ubona awubake awushemba laba sabapho uNkulunkulu phewabo sabapho uNkulunkulu laba bantu bakwethu badinga inhlonipho badinga ukunconywa njengey'ngane zethu ukuze sibe nekusasa madoda izwe liyolungiswa yithi madoda izwe libulawa yithi nge-attitude yethu yindoda mina uyazi ngitsheni imfihlo umfazi unelungelo lokuthi manini nobabili
akuthuke ngayo yonke inhlamba, akusole ngayo yonke into, akaze akubize ngishana ngomsulo kanyoko. Manje nababili. Nangithi ngithini? Angeke sisagundeni lamadoda la. Angeke siyakha la. Asakhe. Asakhohlisana. Imeya nabahlonishwa bahleka nje, bafike benqotshwe elawini. Inye indoda engiyaziyo mina emhlabeni jikelele engahlolwa umfazi ile engaganiwe.